Isicelo sami-ke la mfethu, ngicela ukuthi mina nje lento eyami nawe, yabo, sike siyiqale phansi, yabo, sibone mfethu ukuthi nje ukhona mhlawumbe ukhona nomuntu lo ongaphinde futhi aqhamuke phakathi kwethu bowu-two, yabo, afike asiphazamise, ngiyacela. Buka Fano. Yabo. The thing is, the time period, isikhathi siyahamba, impilo iyashintsha. Usushintshile, ngishintshile. Nginomuntu mina manjena engimthandayo. Manje nama sengibuyela kuwena, yena uzofila njani? Because I'm going to hurt him if ngibuyela kuwena. And mina mangibuyela kuwena, ngizobe ngikucuphile nje. Ukuthi wenza lokho sengiqala ngiyakhuluma. Awusathandi wena manje ukuthi ngikukhulumise. Ngikubuza izinto ngoba phela ngithi at the back of my mind ngizohlezi nginale yanto wangenza yona. Ngiyalibingelela nanke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Kamla nguStifuza Dlanga Mandlezulu. So kanje uzivakashela namhlanje nakanjani umfowethu ukhona lo muntu afisa ukuthi akhulumisane naye, asafisa futhi bahlanganisa indaba zabo zothando. Asazi ke noma sowina noma cha. So ke asike sizwe singabe sogcina kuphi. Sabona njani? Ngiyaphila. Ngicela ukwazi igama nesibongo. Igama nesibongo, Siyabonga Dlamini. Okay, ukuphi emakhaya? La ngihlala khona, ngihlala la eNanda. Oh, all right. So ke ngicela ungichazele kabanzi nge-relationship yakho la yaqala khona nomuntu wakho, bekumuphi unyaka and the time isaqala bekuhamba kanjani izinto nje phakathi kwenu bowu-two? Into mina ngingayichaza ngike ngathola ingoduso. Okay. Ekutholeni kwami ingoduso, okay, ngahamba ngawuvela kubo, ukuveleni kwami kubo. Manje yena-ke akazange angitshele ukuthi unengane. Okay. Hayi, kuthe kusuka lapho, hayi ifike yahambe-ke into yethu. Kuthe lapho-ke sesihleli-ke nje futhi kahle nje kumnandi. Sefika ney'ngane. Khona la? Yebo. Fika nazo iy'ngane, aloku eqamba amanga ukuthi iy'ngane lezi ezakhe. Kanti khona ney'ngane lezi ezenye indoda futhi cha mina-ke nje ngiyazondla lezi ngane, kodwa kusuke kufika ezami iy'ngane akayimukeli. Ima ngicela sibuyele emuva, waqamba amanga wathi iy'ngane ezakhe. Wangamusho ubaba ukuthi ubani? Cha. Okay. Azange amusho ubaba. So manje mayifika la endlini echaza ukuthi abantwana nawe ubamukela njengokuthi okay abantwana bakho abangisabheka ukuthi njengomnumzana la ekhaya vele ngizokhipha imali ukuthi sidleni sonke la ekhaya. So awubuzanga yini ukuthi abantwana laba ikhona indlela ukuthi bavakashe emakhaya kubo noma ayikho, noma wavele wamukela nje abantwana bonke? Ngoba phela iqiniso lithi akekho umuntu ovesana aqhamuka abe nengane yedwa, kufanele kube khona ubaba nomama. So njengoba khona umama nakanjani ubaba ukhona. So awucheckanga yini ukuthi akekho yini umuntu ozothi sengihleli sengikhiyile eminyaka ngqongqozo athi ngizolanda iy'ngane zami? Yabona-ke la esikuqhamuka khona-ke iyona-ke le ndaba le. Ngithe ngizwa le ndaba le nje kwathiwa zona-ke iy'ngane lezi ezadadewabo. Oh, okay. Yebo, ezadadewabo. Kodwa manje right, kodwa vele-ke ukwamukela lokho ngathi mina hayi mfowethu ayikho inkinga lokho, kodwa phela-ke
nezami iy'ngane ngoba vele zifuna uzobona ubaba wazo. Azize phela la manje yena uyanqaba yabo. Okay, lo muntu lo into ebuhlungu ubengijisile. Ubengijisile ephuza egqwa amabhlukwe efaka amawigi efaka iy'nzipho nje yabo. Ngobani yabona nje ngisuke ngimthatha la mhlambe nje siyovashela ubaba ekhaya. Fika nje ezifakela amabhlukwe ephuza nje. Kodwa ubeseyingoduso. Eseyingoduso nje impela. Yabo. Okay. Manje Ngicela ukwazi le kadadewabo, udadewabo uyamazi vele. Njengoba ethi iy'ngane zakhe uyamazi dadewabo. Nijwayelene kangakanani kuze kusuka iy'ngane zadadewakhe zizohlala ekhayeni leni? Yabona mina udadewabo lo asijwayelene nje ngaleyo ndlela. Okay. Yebo, asijwayelene ngaleyo ndlela. Ngoba yena-ke ukhona udadewabo yabo, ngike ngifike nje mhlambe phela ngizobheka ingoduso lapha kubo. Yes. Yebo. Okay, sazana nje futhi nje kanjalo-ke ngangamsondeza-ke kumina. Ngaleso sikhathi uyazi ukuthi unazo iy'ngane? Bengingakakwazi-ke lokho khonjani ukuthi udadewabo khonjani unazo iy'ngane yabo. Okay. Yebo. Ngoba lento-ke vele la isize yavela khona ivele yabo nje sokushuba futhi yabo. Kwenzekeni? Yabona lapho kuke kwafika udadewethu. Isikhathi efika udadewethu ebona vele ukuthi nje yena lo muntu lo uyangihlukumeza nje, akafuni ukuthi mina-ke ngifike ngishaya umthetho Okay. njengendoda nje yabo. Okay, fuka ngithatha udadewethu, isikhathi engithatha fuka ngisa esangomeni. Okay. Isikhathi engisa esangomeni sasho isangoma ukuthi nje lo muntu lo udliswe iyona ingoduso. Okay. Hhayi-ke saxabana-ke lapho. Okay, sekusuka-ke lapho ngavele ngathi mina ngeke mina nje ngisakwazi ukuqhubeka phela nalo muntu lo. Mina-ke shuthi-ke nje kumele ngifike ngibuyele emumva. Okay. Yebo, ngifike ngibuyele emumva ngizocela ukubuyelana nje nomuntu wami ngithandana naye, kodwa nje Okay. ngamshiya kabuhlungu nje futhi nje yabo. Oh, okay. Yebo. Lo ofuna ukubuyelana naye akuyona ingoduso, omunye. Omunye nje vele-ke ngangimisele kakhulu naye yabo. Yebo. Manje kwasho ukuthi-ke nakho Okay. kwenzakale yonke le mesi le esiyenzekile. Mhlambe nahlukana nini ningoduso senesikhathi 2 years. 2 years. Yeah. Okay. And lo ofuna ukubuyelana naye nani kade nihlukane nini naye? Yabona mina nje sisi wami nje into engingafike ngikubekele yona, usisi lo besike sahlukana naye nge-3 years. Yeah. Shu. Awuchazi lo muntu nomunye usekwenye i-relationship, uhappy la ekhona, afuni nje ukuphazamiseka. 3 years. Yabona Mhlambe sekunane iy'ngane. Kubuhlungu kona ngoba vele mina ngakho konke nje lokhu ngiyayisola ngakho. Okay. Kakhulu nje futhi ngoba nje nakhona laphayana ngalingeka kakhulu. Ngangingazi nje nami ukuthi nje ngikaze ngifake ubishini olunje. Ungathi kodwa ubuso bakho bujwayelekile, angazi ngikubona kuphi. Mhlambe kukhona la kwashutha khona before? Yebo. Kuphi? Kumjobesho. Okay. Kwakwenzakalani lapho? Wawuye ngasimangasini?
laphayana ngiyodlala nje le part le yokudliswa kanje yona nje kodwa futhi yona lena-ke ukhulana ukuthi ngifike ngikondliswe iy'ngane kanje. Uthi ngimlande udadewethu mhlampe kungenzeka avume angazi ngicela silindele nanoma yini. Yebo sisi. Ngicela silandelane. Kulonyaka zijike kakhulu izinto. Ingabe ubaba wengane akafuna ukudla? Khululeka, ungakhathazeki. Izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali. Uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa. Njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe. Kulonyaka bazoyikhipha le mali. Ufuna ukwazi utholakala kanjani? Sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele iBlack Life Traditional Pharmacy u-062 219 7748. Adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So-ke udadewethu uvumile ukuthi asijoyine and ngiyathemba ukuthi lizohlangana ucu noma cha angazi Nkosi yami angazi lutho. Asike sibuke ukuthi ingabe kuzogcina kwenzekeni. Sabona njani? Sawubona sisona, ngiyaphila njalo. Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi kuba nesibongo negama lendawo la ubuya khona. Okay, Ululo kwaMafetha. Ngiphume eMontmoraya. Okay. Uyamazi ubhuti enhlanayo? Yebo ngiyamazi. Umanzela kuphi? Uyasmile. Ya kuyakujabulisa ukumbona. Not really, How? but ngoba ngimazi. Okay. Yeah, ubhuti we had a relationship years ago. Oh, okay. Yes. Bowuphatheke kanjani? Ubhuti he's a humble person. Umuntu ophansi, ngisho ukhuluma kancane, umuntu onothando, nenkathalo. Okay. So ileyo nhlobo yomuntu. Okay. Kwase kwenzakalani? Le yangena phakathi kwenu, umunye uthatha indlela yakhe, umunye uthatha indlela yakhe. Kwaba kuningi kakhulu ne? Yeah. So ubhalile kuhlelo elithi Love Back. Unesifiso sokukhulumisana nawe. Nje ukukhumbulile, usafuna ukuba iphathe impilo yakho nje. Ngicela nje umuphe isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini le obizelwe yona namhlanje. Love Back. Yes. Angiyacela. Ngiyabonga, ngicela ukukhulumisana naye. Mama ngize lana ukuzoxolisa ngayo yonke nje lento le sengigele iyona. Yabo, ngoba manje beyisola kakhulu ukuthi mina mfethu ngikwenzele nje lokho engikwenzile. Yabona nje nalapho yona nje leya ndaba yaleya ngoduso leya mfethu ngiyakhala nje ngamandla ami. Yabo, ngiyakhala kakhulu kodwa-ke bokuyiphutha. Yabo, bokuyiphutha elikhulu nje futhi. Manje kodwa-ke bengizocela mfethu ukuthi mina nawe sibuyelane, siqhubeke nje mfethu nempilo. Ngikuhloniphe nje ngifike kunikeze uthando. Yabo, qhubeke nje futhi nale ndlela le angikuhlonipha ngayo. Ngikubindwe yini? Ushawo ukuthi sesizide kakhulu isikhathi. Sesiside seswaba isikhathi. 3 years is not a joke. Okay. Especially uma ukuthi umuntu umthanda and akuzwisa ubuhlungu. Okay. Because what happened between us, ubhuti engangithandana naye, fine right. Wasethola-ke ingoduso le yakhe, I don't know
whether he was cheating or what. Okay. But mina istory engasithola ukuthi ingodo usikhulelwe. Okay. So ngase ngithi mina ngeke ngisakwazi ukuqhubeka naye. Mm. And manje na if is Ingodi usuyakhulelwa wena naye nisa. yes, Okay. sase siyahlukana ke kanjalo. Oh, okay. Yes. Waseqhubeka naye wayokwenza konke lokho akakwenza. Sure. So uyacabanga ipain yokuthi umuntu uthi umthanda akuchithele first of all. Mm. Athi sekuchithelile abuye amthathe lo muntu achithe naye. So mase ibona ukuthi no izinto asahambe kahle usezobuyela kuwena akacabanga ukuthi wena usuqhubekile nempilo yakho. Mm. Because mina sengiqhubekile nempilo yami and I'm happy la ngikhona. Sure. As much as ngangikuthanda but ngaxola I had to move on. Mm. So nje like angiziboni ngibuyele emuva because izongenzela ianger because ngaba neanger ngaxola and he Wadlula. yes. Ngicabangani? Ngiyamuzwa kodwa uthini, right? Ngiyamuzwa impela umuzwa kodwa empethu angazi ngempela ukuthi ngingathini. Yabo. Right impela kodwa vele laphayana ngalingeka yabo nje kwenzeka izinto eziningi. But still waqhubeka naye. Ngadliswa Kusho ukuthi mina futhi wawumosha okokuqala. isikhathi sami nje, wamosha isikhathi sami mina. Because mawukuthi walingeka ngabe wabuye wazomncenga mase silungisa izinto but you chose ukuthi uqhubeke naye. Mm. Waze wayomlobola on top. Uyazi laphayana ke into iyenzeka. Athi mina ngifika lapha kwantombazana. Okay, afika nje ngenzelwa yonke into. Kanti intombazana ifakwe lo muthi. Yabo, badla mina emva kwalokho. Abo nje ngafike Angithi ngathanda ngathi yena ngitshela ke lokho isikakhulu. ukuthi hamba uye emntwini yobheka ukuthi akukho yini abakwenzile kuwena waloko uqinelwa ikhanda. Manje uzongitshena manje lokho mina. Angisabe ukutshela. Enye into kodwa futhi ke nje engakho-ke phela nje ngize ngabhalela lana mfethu ukuthi nje ngizoxolisa. Okay. Ngiyacela ungixolele. Hayi cha siswami angizukuqambela amanga ukungixolela ngimxolele. Mm. But Ile relationship. no, Awuzingeni. no, angeke ngikwazi. What if uphinda the same thing ayenzile? Ngiyakuthembisa. Samthembi. Ngeke ngize ngimthembe. Ma mfethu ngiyakuthembisa ngiyacela. Cha. Unobu ngangithembisa Asenze izulu njena. nomhlaba, but the thing is that you don't understand when ukuthi ngahetisheka kangakanani. And the Okay. fact that ngizobuyelana nawe ngikubone izobuya yonke le yanto Kube izobihlela kusha. anger and I will be angry towards you. So I don't want to go. Angifuni nje ukubuyela lapha yana. Angifuni. Because ngangikuthanda ngeqiniso like kusasa ngangilibona kuwe but Yo. no. Okay. Ayenze nje nawe mama. Isicelo sami ke la mfethu ngicela ukuthi mina nje lento eyami nawe yabo sike siqale phansi yabo sibone mfethu ukuthi nje ukhona mhlawumbe ukhona nomuntu lo ongaphinde futhi aqhamuke phansi kwethu bawu2 yabo afika siphazamise ngiyacela Buka fano. yabo. The thing is the time period. Isikhathi siyahamba. Impilo iyashintsha. Usushintshile, ngishintshile. Nginomuntu mina manje na engimthandayo. Manje nama sengibuyela kuwena, yena uzofila njani? Because I'm going to hurt him if ngibuyela kuwena. And mina mangibuyela kuwena, ngizobe ngikucuphile nje. Ukuthi wenza lokho sengiqala ngiyakhuluma. Awusathandi wena manje ukuthi ngikukhulumise. Ngikubuza izinto ngoba phela ngithi at the back of my mind ngizohlezi nginale yanto wangenza yona.
Ngiyabona ukuthi kunzima, akakapholi. Kodwa ukuxola uthi waxola, so right. Inkinga ukubuyela emuva-ke. Noma kuthiwa kuqala phansi, uma kuzoba nomathandana nje phakathi, uthi ngeke samlungela, sidalo nje. So ngiyacabanga ukuthi asikho nesidingo sokuthi mhlawumbe uze ucele nethuba lokuthi umnyeke ahambe uyocabanga because ubuhlungu enhlizweni. Ezinye izinto akufanele siyiphoqe, fanele sivele siyiyeke zinjalo. Ngoba mesa zayiphoqa zizosilimaza kakhulu. So ngiyacela nje uxolisa umoya ngeke kusenzeka. Hayi ngiyawuzwa sisi wami. Ngibonga kakhulu dadewethu ukuthi ufike, ngibonga ukunhlonipha kwakho, ngibonga nje ukuthi usilalele, ngibonga kakhulu. Ngibuka lapha ekhaya nani nizibona ukuthi kuhambe kanjani and asiwinanga Nkosi yami and uyabona ukuthi ngeke sahlangana nje sidala. Ucu ngeke sahlangana laqashuka angeke lithathungeka nje nanokuthi ngeke kusenzeka, ngeke kusabuyeleke emuva nokusho kuthiwa kuqalwa phansi ngeke kwenzeke kona. Because kunezinto eziningi ezamnizisa ubuhlungu usisi and mase kuthiwa bayabuyelana ngabe ukuthi nje isihwenguhwengu somlilo into engeke izicishe umuntu noma kuthiwa kunjani. So I think ba right behleli kanje ubhuti wabantu ufuna aqhubele phambili nempilo ashare izinike intombi la eminyango then usisi uthishilo naye certain life time right okwabo nje ngeke kusenzeke. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe like ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. Is der Black Life TV?